Salibonani, siyalamukela ku-Weekop Entertainment lapha esibuye le ndaba esihlabusayo. Embarrassment as Valois witness fails to speak. I-warrant officer ubonakala enenkinga yokuchaza izinto zokugqoka ezazivamile ngendlela eqondileyo futhi engaguqukiyo. Esikhundleni sokusebenzisa amagama ajwayelekileyo afana no-hood, uthanda ukuchaza lokhu njengokuthi i-tracksuit ene-hat exhunywe kuyo, okuyinto ebangela izingxoxo eziphindaphindayo phakathi kwecala nezikhulu zomthetho. Lokhu kukhombisa ukuthi nakuba ekwazi kahle ukusebenzisa ngezobuchwepheshe bokubamba ubufakazi bedijithali, ukukhuluma kwakhe ngento elula njengengubo yokugqoka akunembile futhi kuyaphazamisa ukuqonda. Lena iphutha elincane kodwa elibalulekile ebufakazini bakhe enkantolo. Uma umuntu efuna ukuchaza kahle izinto eziyisikelelo kodwa ephazamiseka, kungase kwenzeke ukuthi abantu baphikisane ngokwethembeka kwakhe kokubona izinto. Nakuba imininingwane yakhe yobuchwepheshe efana nosuku lwesithombe noma uhlobo lwaselulula luvamisa ukuba yiyo into efanele, ubunzima bakhe bokuchaza kahle izinto ezibonakalayo bunganciphisa amandla obufakazi bakhe.